bangcwele ngenxa yesikhathi. Act 28, Izenzo 28 verse 1. Eyifundeka kanje. Sesisindile khona sezwa ukuthi isiqhingi sithiwa iMelita. Ngifuna ukuzosho lento ethi bazalwane sesisindile. Yo. Sesisindile. Kukhona into eyingozi uma kuzoqala unyaka omusha noma maqala unyaka omusha. Siba excited sijabula ukuthi kuqala unyaka omusha sikhohle ukuthi sesisindile. Ngoba kungenzeka ukuthi lesi situlo esiseduze kwakho sishoda ngomuntu ongasindanga. Sesisindile bafowethu kaDukuza. Sesisindile asivelanga sama ndawonye savele saqhahleleka esiqhingini sathola ukuthi lolu hlobo lesiqhingi iMelita. Ngoba kukhona izimo zango 2025 ezisikhahlelekisele esiqhingini. Alibonga igama lenkosi. Kukhona imvula kade zikhona olwandle, kukhona amaza kade efuna ukusigubezela kodwa sesisindile. Angizile ukuzoshumayeza abantu abangasindanga. Ngizoshumayeza abantu abathi asazi ukuthi sifike kanjani ku2026. Ngivumele ngithi uhlobo lofuduko ohlangabezane nalo belifuna mawufika ngoJanuary uthi sesisindile. Mfundisi uqhamane sesisindile. Ngoba 2025 it was not an easy year. Ufuna abantu abazothi babeqala bethi Lord we are looking for divine helpers ngoba sihlulekile ukuyisiza thina ngo2025. Uthi bakhahleleke esiqhingini sathi kulesi siqhingi esikuso kukuphi la bathi kuseMelita. Ngicela uqhubeke Sjawu. Verse number 2. Abantu bakhona basiphatha ngobubele obungavamile ngokuba babebasa umlilo basamukela sonke ngenxa yemvula eyayisina nangenxa yamakhazi. Bafowethu if kukhona into esikweleta nayo nakulonyaka ukubaselana umlilo. Ngoba lo muntu onaye nohlele eduze kwakho awumazi ukuthi usindephi. Kungenzeka ukuthi uthi angiunderstand ukuthi yini abenjena kanti imvula naye bafowethu ubezama ukusurvive lapha yaphakathi. Sesisindile lithi savele masifika eMelita abantu bakhona they become divine helpers bavele basibasela umlilo. Inkinga sifuna ukubasiza abantu ngento engenayo umlilo. We can be divine helpers sibasa umlilo ukuthi whatever ubaba umlife adlula kukho ngeke kudabule emlilweni. Lithi bavele babasa umlilo bangabuza ukuthi niphumaphi. Ngoba ungafuna ukwazi ukuthi siphumaphi. Ungafuna ukwazi ukuthi sidlulephi. Kodwa khona into ongayenza. Njengodadewenu njengomfowenu ngibasela umlilo mfowethu. Ngibasele phakathi kobusuku emthandazweni. Ngibasele nangendumiso yakho ngoba ungazi ngoba ngihleli lapha ukuthi ngisindephi ukhaphando salia. Asike siadopte umuso ongavamile wabantu baseMelita. Abashonga ukuthi by the way akusisi isiqhingi senu lesi. Kodwa nansi into esingayenza wenkule ukunibasela umlilo. Bese ngabathola nabantu eRaus Maria abazothi asifuna ukwazi ukuthi konakelephi ngoba umuntu beyidabule emanzini uyona ufuna ukusurvive. Shuni mahasulia. Akusithina sonke sinamandla okuhamba phezu kwamanzi. Akusithina sonke sinamandla okuhamba phezu kwamanzi. Bakhona abanye abenza ama mistakes ngenxa yokuthi amanzi abebahisha.
Awu bafethu khona bakhulumile kanti bebehishwa amanzi bethi angeke sisaphuma lana safika esiqhingini bafethu noma sebesindile sisafuna ukubalabala ukuthi khathu diver kwenzekile isandla sakho saphunyuka sashaya mina sanibonani phela kade ukuze usafuna ukuthi khathu utshuza ngibone ngathi usuzofika qala lalela sonke besifuna ukusurvive la sonke besifuna ukuphima siphilile la sasindile bafika bathi hayi asifuna ukwazi ukuthi yini anishoda ngayo kodwa ama situations enu athi inye into enidingayo umlilo learn to study the different situations abantu ukuze ubanikeze usizo olurelevant khona abantu uNkulunkulu kungafuneka wazi ukuthi badabulaphi ekufuneka mayingena nje ngomnyango ungalaleli nokuthi uthi konakele phi uthi inkosi sihlangene uyo indlu ikhe yakho Can we become divine helpers to one another? Ngiyabona lamafundas wafuna ngaphandle. Awu kodwa ungeke yini ube ngumsizi wami ovela kuNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi makuvela isikhala ubeke eceleni ama differences ethu. Uthi ungowakwethu uyalidinga lolu sizo. Phindela chawe. Verse number 3. Kepha uPawuli ekakashile ixa lezintsaba elibeka emlilweni kwaphuma inyoka ngenxa yokushisa. Bafowethu khona izinto ezingeke zibe exposed until sifike emlilweni. Futhi as the Paul of these days phathe zakhe inkuni phela. Ngoba kungenzeka ukuthi inkuni oyiphethe ohamba nazo kude nomlilo zinenyoka. Yayingaveli le nyoka kuPaul esakude nomlilo. Kodwa yanede yafika eduze komlilo. Yaphuma. Ngivumelani ngikhulume ngithi uma uke waletha lelo business emlilweni kuzovela inyoka ezi against lona. Haya uma ungaqala uthandazela ibandla lakho laba bantu okade uthi bayalithanda they will be exposed. Shani masulia Kamanda asukada ne umlilo uexpose inyoka. "2026 ngeke sihambe bafowethu neinyoka khona ngoba masithwele inkuni masibheke emlilweni ngathi zithi bengise comfortable until umshado wakho uthatha wawusondeza emlilweni uyabona ukuthi khona ne side chick. Yes sanibonani phela. Hallelujah. Until uthatha ibusiness lakho ulisondeze emlilweni uyabona ukuthi lapho beke khona ibusiness khona bafike baqhele. Mayiqala nje ethi sondeza emlilweni ngoba ungeze endaweni yomlilo ungayiphethe izinkuni.
uyozusithukela ama worship uthi awahlabeleli kahle kanti nawo uphethe zakhe inkuni ngoba nezimanzi inkuni leyo nto uthi yaphela mayihlangana nezomile alibonga igama lenkosi yingakho baba umliphi ngafanele ukuthi usondelane nabantu abangayiphethe inkuni ngoba kusho ukuthi they are in the no mission ukubasa umlilo phela kubathi bachawa yini walokho uvutha kangaka kanti inkinga yaba bayiphethe inkuni ngivumeleni ngithi Rawusi ngo2026 so that our divine helpers will come sizophatha inkuni asiyi kude nomlilo ngoba lento yakho yokukhonza kanye yenza ukuthi inyoka ihlale ibe comfortable izizale ukhona ubaba noma akekho kuyakhonzwa ngoba silethe inkuni zethu emlilweni alibonga igama lenkosi ufike eli noma akafikile eli ngelinye ilanga siyofike awofika sezimbozwa ngeindwangu athi kwenzakaleni hayi baphethe inkuni khosili maya khosha it's not business as usual ngo2026 2026 divine helpers it means the divinity ihlangana nento physical kusho ukuthi khona izinto engeke zize kuwe ungakafika emlilweni ukelevate ufike kuNkulunkulu ungqolele mawufuna ukuba normal ube natural ngeke kuthiwe divine ngoba njalo makuthiwe divine kusho ukuthi ophezulu kwakho konke uzongenelela ubona ukuthi lo msizi lona kahle kahle lona bekufanele angangisizi kodwa ngenxa kaNkulunkulu ungisizile ngathi kuza abantu abazosiza ngathi kuza abantu abazosiza 2026 divine helpers are coming bazosiza I'm so against ukuthi kuwizwi likaNkulunkulu bese singasho lutho ngalo liyabasebenzela abalikholwayo the year of divine helpers from north south from east west divine helpers kosha haleya kamanto koposalia njengezazi zasempumalanga they will not lose a direction until bafike kithi abayokuvinjwa kulonyaka khona into engavimbeki khona usizo olungavimbeki kulonyaka usizo olungajwayelekile abasizi abangabuze enyameni yabo kubeka jawe ngivale yanamathela esandleni sakhe abantu bakhona sebebona isilwane silenge esandleni sakhe bayakhuluma bodwa bathi ngempela lo muntu ungumbulali othi noma esindile elowakhe ukulunga akuvumi ukuba aphile athi nginothisi lento bazalwane uma esesondela nezinkuni emlilweni inyoka ibalekela umlilo izentweni ayisebenzisayo yayingakhetha ugxumiza ekhanda Maria kodwa izandla nje igawulela ngoba when the enemy wants to attack you izoya straight entweni oyisebenzisile sizokuzwa nje ungasathanda ukuhlabelela kanti ithema yiza umlilo wena wavele nje mhla sithe nje namhlanje sicela ukuthi kuworship 3 uvela ulimale ngoba igawu iyesandleni ngqo mokade unikela uthi abazini ukuthi uJanuary kusavula iko isiye ngqo esandleni mokade kuwoshanelelayo usuthi nathi siyofuna amatoho manje kade siyisebenza lento isiye ngqo esandleni kubeka jawe ngivale verse number 5 kodwa yena wasinikela isilwane emlilweni akaze alimala cela ungangifundela lelo verse ngesingisi ngivale but shaking off the beast into the fire he got no damage into ezokulimaza ngoba ukude nomlilo izothi uma iphuma lenyoka uzongazi ukuthi uyithintithelaphi
into ezowenza nje ukuthi ulimali ulimaze noseceleni kwakho eyokuthi uma ufika eduzane komlilo inyoka iqhamuka awuyithatha uyilahlele kude. Kodwa singayilahlela nenzondo yango 2025 emlilweni. Singawalahlela nama differences ango 2012 emlilweni. Singalahlela konke ukungaboni ngasolinye emlilweni. Singalahlela inkosi yami ukungathandani kwethu emlilweni ekseni. Singalahlela nibukelana phansi kwethu emlilweni ekseni. Ngoba uma sistadisha kahle wepheni asibangilutho. Inkinga inkuni asiphethe. Khona abantu esixabanisa umlilo nabo. Asibangilutho bafowethu. Akonakele ndawo lezinyoka ezokuthi uyathanda ukunikela. Inkinga yakho lenyoka uma isuka la awazi uyithinta itelephi. Lekukhumbuzayo ukuthi kodwa sefuna ngikhokhe futhi. Nanku umlilo emini kaDukuza esizothintithela ko ukuze baba ungafi before time. Ukuze engafi before time. You need us ukuthi nathi sithi siphethe inkuni. So whatever okuyinyoka angakuchallenge esihogweni kunamathele ezandleni zakhe sibasile njengebandla. Shook it to the fire. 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 Kamasota. Kapantata. Intercessors who are going to shook it to the fire. Hey! Shook it to the fire. Shook it to the fire. Nangu umlilo. Oh. When Nehemiah was giving a chance, uphinde ayovusa masango. The enemy was angry. The enemy is not happy. Ngoba siphinde sazovusa masango. Hayamasalia. Komanto koposalia. Isikhathi sokwakha inkempa. Isikhathi sokwakha ikempa. Isikhathi sokwakha ikempa. Isikhathi sokwakha ikempa. Osanbalad bathi bangadlula impungushe la. Osanbalad angiphindela. Let me speak prophetically. Osanbalad. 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 Bakadukuza. Bathi impungushe. Bayekeni bavuse. Kodwa impungushe mayingadlula la amasanga yophindawe. Oh! Asakhe sirelaxile. Inkempa isenqulwini bafowethu. Wankule. Hey, webafowethu abadumisayo. Sakhe inkempa. Isitha sike sathatha over lezi indonga. Nalamasango sawashisa. Asingakhi ngathi siyaqala. Hawu, oblastelayo inkempa. Oshayithelayo. Onia rabaya kosha. Sons and daughters of Irausi. Oh, siyavusa ingane. Commando Kosadia. Lord God Almighty. Shinaya. Kamasula hai. Kina asuli kapa.
nozofika uzofika ama sons and daughters azikahle ukuthi asakhe sirelaxile. Cela ngiboleke isitulo baba umlimi. Boleke imic. Boleke imic. Cela ugibele baba umlimi. Nine mahasudi yakhande. Yashayithela lapha. Yashayithela lapha. Kodwa inkembe senqulweni. Kamari phasu asithandazela ukuthi awalimale elapha yaphezulu ngoba akakubona ophansi. Silili khushania Simonta kapaya ula baba khosha. Hey! Uzina kula mahasuka. Hey! Korea masuka. Hey! Hey! Chawa wasa mfowethu. Abangawi. Hey! Korea baba sadhe. Hey, wasa pen. Kintoya babchawu kenqeluze. Hili mahasuka. Hey! Ugade yena usanibhaladi ngenzeka afike kimi ngikhona mina kusha mama mshazi wasa nesigubhu samanzi sinurkaliyas if I get tired along the way He gives me power to press on. Jesus in me has never failed me yet. Had never failed me yet. Unto Jesus. Khona iphutha ngicishe ngale. Khona iphutha ngicishe ngale. Hey, Nkosiyam. Kwangazathi la kwakha basestenga kuphela. Yeah? Waza Nkosi. Honiya salimaya. Hey, Nkosiyam. If I get tired. Nangekhathala uNkosi. Hallelujah. Ngalimshisa. Nalila ngalimshisa. Khona nengakwenza kube umpheme. Divine helpers. Jesus. Divine helpers. Hallelujah. Divine helpers. Divine helpers. Ah, Jesus. Yabonga. Ngicela nimehlise kahle. Ngoba mawunyuka. Abeka amatshe. Ube nabo abafowenu ozothi mawusuwehla bakubambe bangakulinda uzube phansi mawunyuka istrategy sithi lesi step isibe namatshe la lesi sibe namatshe ukuze mawusuka la ngenxa yesivinini somoya namanzi ungaphahlazeki phambi kwethu. We are divine helpers to one another. God bless you. Asiphamise izandla zethu sivale amehlo ethu sithandaze. Open your mouth and pray wherever you are. Just pray. Ake sivule umlomo ke sikhuleke. Uyamaya kashataya. We are building. In the mighty name of Jesus Christ. Bani ongakhuluma kahle njengalo weNkulunkulu akekho. Kuwe kuphela okhuluma kanjena. Wena Nkosi mawuke wakhuluma kwehlukile kunokwabantu. Khuluma ongafani njengokukhuluma kwabantu.
We are building, Father. The enemy is there to cause destruction. The enemy is there to discourage us. The enemy is there. Kushana Maya Librosaya. To make every tricks. We are coming against the enemy. We are coming against the devil with the divine help that comes from you, Jesus. Lord God Almighty, we can't stand by our own. We can't do anything except you, Jesus. When you are with us, we can't move. When you go, you are not moving with us. Thank you, Father. Thank you, Jesus, that we need to have one-minded, that we are building. So we need to help one another. Kumele size loyana loyana. In order for us to reach the goal. Kamanta la brosaya. Bayete. Shanamaya librosaya. Ukamanta la brosaya. Li baba baba shataya. Kula baba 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 yanta. Inamanta la brosikataya. Shala baba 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 yanta. Kuyantele brosaya kashataya. Limanda la brosiketeya. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Moya ga Jesu. Moya wa mandla. Moya wa masu. Moya ngwele. Moyo halalelayo. Libo. Libo labasendulo. Ukamanta la brosaya. Ila baba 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 yantaya. Kuna manta la brosaya shataya. Ila manda la brosaya kashataya. Holy Spirit, we love you, Jesus. Anana mama mama yanta la brosaya. Bayete. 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 Oh, Shalamaya. Ikamanta la brosaya. Kuyamanda la brosaya. We love you, Jesus. We love you, Father. We love you, Master God. Oh, God.